Ngingenzeka ukuthi nginibele namukele kuzonke iy'ndawo la kuzovunywa khona le video. Igama lami ngumsizi aka Nkosi Admin. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucinzela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Amaphoyisa thungathi abasolwa badubule babulala abantu ababili ngesikhathi beyongena enkantolo. Bahlasele ngoshasi bama bangaziwa ababili okungowesilisa nowesifazane ngesikhathi beyongena enkantolo ngolesithathu ekuseni ngesithuba sabo-7. Okhulumela amaphoyisa aseGauteng Lieutenant Colonel Mavela Masondo uthe amaphoyisa thungathi abasolwa bebehamba ngemoto yohlobo lwe-Mercedes Benz emnyama. Owesilisa nowesifazane badutshulwe babulawa ngaphandle kwenkantolo ye-Mantshi Randburg ngolesithathu ekuseni. Bahlonzwe njengabashonele endaweni yesigameko, kusho uLieutenant Colonel Masondo. Uthi-ke imbangela yokuhlasela kwabo beyingakaziwa kwamanje, kodwa amaphoyisa asaphenya.